Zintathu kuNhlaba la kuMzansi Wethu Channel 163 kusihlwa ngolwesithathu. Mbukeli, mangibingelele ngikwamukela. Sibheke nakho umhlahla wakho isimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa, kanjalo futhi nakusasa. Ake sibheke ukuthi limi kanjani izulu laphana e-Eastern Cape, eMonti. Mbukeli, mangikusho namathuba ezivula ozwalindela amazokushisa ku-16 no-22. Sisekhona laphana e-Eastern Cape, koGqeberha sobe iphumile inhlamvela ngamazokushisa ku-15 no-22. Obheke nje masigijima sibheka laphana e-Free State, koBloemfontein zobe sikaze ngamafu, amazokushisa ku-12 no-27. Obheke nje makhona laphana koSasolburg kusasa-ke, mbukeli, kunamathuba ezivula ozwalindela kulezo zindawo, amazokushisa ku-13 no-26. Sahamba-ke sibheka kwisifundazwe sala eGauteng, eJohannesburg, nakhona namathuba ezivula ozwalindela, amazokushisa ku-14 no-23. Kanti uma ubheka nje laphana eVereeniging kusasa, nakhona-ke namathuba ezivula ozwalindela, amazokushisa ku-14 no-27. Kanti mbukelo, laphayana ngempela kusasa endaweni eyilapha eThekwini, KwaZulu Natali, nakhona kunamathuba ezivula ozwalindela, amazokushisa phakathi ko-19 no-24. Ukhona lapha nakusasa eMgungundlovu, khona-ke sobe limboze ngamafu izulu, amazokushisa ku-15 no-29. Kanti mbukelo wami omuhle nengimthandayo olapha kwisifundazwe salapha eLimpopo, Phalaborwa, sobe iphumile ngempela inhlamvela ngamazokushisa phakathi kwa-17 no-30. Sisekhona eLimpopo, mukeli olaphana koPolokwane, khona-ke lindela ukuthi namathuba ezivula ozowalindela, amazokushisa kuye laphana u-13 no-26. Obheke nje uma ukhona phana eMpumalanga, Mbombela, nakhona zobe liyidliva ngempela kusasa izulu, amazokushisa phakathi kwa-14 no-29. Sisekhona belu laphana eMpumalanga, Secunda, nakhona kunamathuba ezivula, amazokushisa ku-13 no-25. Sagijima-ke sibheka kwisifundazwe sakhona laphana North West, Mahikeng, nakhona kunemkhizo ozoyilindela, amazokushisa ku-15 no-27. Sisekhona e-North West laphana ku-Rustenburg, nakhona kunemkhizo ozoyilindela, amazokushisa ku-15 no-27. Kanti-ke kusasa uma ukhona laphana endaweni ziko-Northern Cape, Kimberley, nakhona kunemkhizo ozoyilindela ngempela, amazokushisa ku-15 no-29. Sisekhona Northern Cape, Upington, khona-ke udaba lushintshile ngani ngoba sobe lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-14 laphana u-30. Obheke nje mbukelo khona phana Western Cape, ko-Cape Town, koGugulethu, sobe lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-14 no-18. Obheke nje uma khona phana ko-George, ko-Springbok, ko-Sutherland, nakhona zobe limboze ngamafu izulu, amazokushisa ku-13 no-16. Kanti-ke mbukelo wami omuhle nongomthandayo, ngivumele ngisho bhekulo umhlahla wakho isimo sezulu wanamhlanje, kanjalo futhi nakusasa, ngithi kini nonke emakhaya, Nkosithela umusa.